Mega Grace Sound Vuma FM. It's exactly 7 minutes before Linda the game demanded Gabriel Sithole and PDK. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni. Bamba ke sengiyavala ngivumela ngikhulume kanye nawe before uqale weekend yakho namhlanje ekseni. Ngicela ukufunda nje iverse elilodwa. Ngikufunde leli verse elilodwa bese ke uqala usuku lakho namhlanje ne Good to Go Morning Drive. The book of John chapter 4 verse 4. Kwakuswelekile ukuba adabule uJesu iSamariya. Kwakuswelekile ukuba adabule iSamariya. Lona lo verse nyenza ukufundela lona bese siyabamba sithi sesiyavala ekseni. Kwakuswelekile ukuba adabule iSamariya. Usho ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu enza iplan kaJesu yasemhlabeni waplana nokuthi kuyofanele ukuba ayodabula naseSamariya. Wayengeke kwazi ukuqeda ministry yakhe eqede neyonke umsebenzi ayewuzele emhlabeni ukuba akadlulanga nakulesi sigaba sokuthi kwakuswelekile ukuba ayodabula eSamariya. Wathi ngikhulume nomuntu namhlanje ekseni eqala usuku lwakhe ebheke emsebenzini konke odlule kukhona nakho konke ubhekene nakho akusikhona ngoba uNkulunkulu kumkheche of God noma kwenzeke uNkulunkulu engakubonanga noma kube yiphuthu uNkulunkulu engalibonanga konke okwenzekile empilweni yakho nokwenzakala nokusazokwenzeka uNkulunkulu ebekazi ukuthi kuzokwenzeka futhi bekuswelekile ukuthi kwenzeke ngoba it is part of the plan yempilo yakho. uNkulunkulu wangathi mayekuhlela wahlela ukuthi uyodlula ezimeni osudlule kuzona futhi zonke izema akudlulisa kuzona uNkulunkulu ukudlulisa kuzona ngoba usuke ethemba ukuthi uyokwazi ukuthi unqobe kukhona konke uyokwazi ukuthi uphumelele kukhona konke odlula kukhona. Asikho isimo uNkulunkulu akakufaka kusona ebona ukuthi sinamandla kunawe futhi siyokuhlula. Bekuswelekile ukuba udlule kulabantu abakuvukelayo nakulabantu abakulwisayo udlule kukhona ngoba uNkulunkulu seyikalile zonke izimo odlule kuzona ukuthi uyokwazi ukuthi noma seyifikile kodwa wena ungapheli usurvive unqobe. So lokho fike khona hayi ngoba uNkulunkulu besekukhohliwe akakhohliwe but it is part of the plan ukuthi udlule kukhona. Bekuswelekile ukuthi kube khona abantu abangakufuni nje empilweni bengazi ukuthi abakufuni ngobani. It's all part of the plan. Zonke izinto ezenzeka kuthina uNkulunkulu usuke eyiplanile uyazazi ukuthi zizosizaphi futhi zizosenza sisondele naye kangakanani. Abanye babuye bekhohle bethi lezi zinto ezenzeka kimi ngoba uNkulunkulu akasangifuni noma ngoba uNkulunkulu akusengikhohliwe. Akasikhohle uNkulunkulu akwenzeki futhi uNkulunkulu engabe sasifuna futhi akwenzeki ukuthi uNkulunkulu asiflathele kodwa konke okusuke kwenzeka kuthina bekufanele ukuthi kwenzeke ngoba kukhona into uNkulunkulu asokusifundisa yona. Ikhona into uNkulunkulu asoke efuna ukusifundisa kuyona kulezi zinto esuke edlula kuzona. Kwesinye isikhathi suke singa understand ukuthi kungani sidlula kuzinto esidlula kuzona manje singa understand ukuthi uNkulunkulu usifakile kulezi zimo. One day it will make sense so understand ukuthi kwakufanele kuba ngidlule lapha ya noJesu kwakuswelekile ukuthi adabule iSamariya ukuze ahlangane nowesifazane owaziwa njengosifazane owengayiphethe kahle namadoda amaningi kodwa sibona lo wesifazane obengayiphethe kahle hlangana noJesu. uJesu wamtshela indaba zakhe washintsha negama lakhe washintsha impilo yakhe yonke. Bekufanelekile ukuba adlule kulesimo adlula kusona. Okwamanje unganga understand ukuthi why udlula khona but one day uzo understand ukuthi bekufanele ngidlule la. Bekuswelekile ukuthi iminyango ikuvalekele khona into obuzoyifunda mase kuvalekele lowo mnyango ngoba ezinye izinto asifunda uma kusahamba kahle ezinye izinto asifunda uma kusekhona konke but sifunda mhla kwakhona okushoda empilweni yethu bese siyafunda izinto ezithile. Kwakuswelekile ukuba uJesu adabule iSamariya. Bekuswelekile ukuthi nawe udlule kulesimo odlule kusona udlule kulobuhlungu odlule kukhona. Bekuswelekile ukuthi 2021 wakho ubhekane nezimpo obhekene nazo kukhona okufundile kukhona. Ngiyamazi uNkulunkulu ukuthi mayidlulise ezimene ezithile suke kukhona izinto akafuna ukusifundisa kuzona. Ungalenzeki iphutha kuba ungene esimeni uphume kusimo odlula kusona ingekho into oyifundile. Make sure ukuthi sonke isimo odlula kusona onke ama situations ongena kuona ungena uphume kuona kukhona ilesson oyifundile. Akekho umuntu oyinkinga ongena esimeni aphume engafundanga lutho ngoba mawungena esimeni uphume kusona ungafundanga lutho uyophinda ungene futhi kuleso simo uphinde futhi ushayeke ngoba awufundanga. Uyozufunde ilesson uNkulunkulu asokufuna ukufundisa yona kuleso simo kuyima udlule esimeni leso sukubhekene naso. Kodwa nje bekuswelekile ukuba udabule kuleso simo obudabula kusona. uNkulunkulu utheve imaterial akakwakhe ngayo ukuthi uyongena kulowo mlilo uphume ungashanga ungene kulawo manzi uphume engaqilisanga lawo manzi.
My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Hour on Vuma FM. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.